qala nje la ku Twitter uDidi Udidi. Puff Diddy triangle No Didi. That man izulelwa amanqe. No, hey, Puff Daddy mfethu hey, usenkingeni. Kodwa ke uyatshala uvuna, I always believe. Usuke uvuna yena akutshalile. Yabona la amaphathi lawa I always used to think ukuthi la maphathi oDidi obona ngathi izulu elincane. Audio Jungle. Okay, sanibona bafethu, igama lami nguSanele and welcome to i-podcast kaSanele, and today's show is the business class. So this is episode 2 of our podcast. So bafethu, right now I'm having a guest who's Phumelele Cebekhulu. So before we get into the podcast, please make sure you follow us on Instagram at SA_Mlambo. Please subscribe, share and like. Okay, bafethu, this is Cebekhulu. Cebekhulu, welcome to the show. Sakwamukela. Ngiyabonga my brother. Thank you so much Sanele for this opportunity. Ngiyabonga. Ehamba kanjani Grant? Uthelelele ubukhosi. Hayi, okay, hayi no, siyajabula nanzi ukuthi masishaya ikhwela usabele mfethu ngoba i-podcast yethu kuseyinto entsha, so abantu abaningi bona ukuthi yabo bahlehla abanye bashona le nale, so siyabonga nje ukuthi usithembe nokuthi uze ku-podcast yethu. Siya-appreciate kakhulu. Sizoqala ngama-personal questions nje. Yes. Ubani uzalelephi izinto ezikanjalo until maybe university mokuthi uyile. Oh, okay. Ngiyabonga. Ngama usiphumelelo Cebekhulu. Ngazalelwa eDambosa, khona indawo ethiwa eDambosa. Sekwezwa ngayo? Ngeke ngezwe kancane eDambosa ePimpi. Yes, ngazalelwa lapho ke. Okay, ngakhulela khona futhi. Ngihlala neThayama neOledi. And then ngafunda khona kune primary school ekhona futhi kaDamboza. Nomalayo iSanzwele Primary School. Yeah, ngafunda up until grade 7. From there ngafunda kwaPata Secondary School. Yeah, up until ngize ngiqede umatric. Then I went to Durban University of Technology in 2011. Ngenza idiploma yami ngayiqeda. Hayi ngathi ukuhlala kancane ngisafuna umsebenzi, yabo. Hayi emva kwaloko ngathola internship. After internship ngabuyela futhi esikoleni ngenze ilo iBTech. Yeah, so then ngathola umsebenzi ke. Then emva kwaloko ngaphinde ngafunda futhi ngisebenza. Ngizobe ngigraduate ke next month mhla 15. Thank you. Siyabonga kakhulu. Hayi ke sengizokwazi ukuyidocument indaba ye-graduation. Yaphoqa. Hayi siyayipromote ukuthi indaba yesikole. Sibalulekile. Sibalulekile isikole bafethu. Yes. Ndawo because even now ukuxhuma lapha mics ngolwazi adingeka isikole, so you can't do anything apart isikole. So ilokhunja ukukhulela kwaDambuza kushape kanjani ilokhunja ama future aspirations ne-career yakho, so kube namthelela muni ukuthi uzochoose i-career ukukhulela eDambuza? iDambuza uqala indawo enomlando omningi in terms of politics, and it has produced ama-leaders amaningi. Just to name the few. Comrade uPlenzimande, udokotela. uPlenzimande. Yes, udokotela, Minister of Higher Education. Kube khona uComrade uSheikh Sicele. Baningi abantu nje iDambuza baproducile. So in as much as kuyindawo engadevelopile in terms of ingqalasizinda noma ngokwemxhaso
but indawo engikhule kahle kuyona. Ingifundisile nje ukuthi ungazalelwa endaweni noma kwi-environment engekho right but ungakwazi wena uhluke. Ngokuhluka kwami nami ngibonga nje umzali wami uthi angifundisa ukuthandaza ngisengane, so ngazana noNkulunkulu. It's not because mhlawumbe ukuhlakanipha kwami yabo, so ngibonga lokho. Yeah, because maningi ama-temptations lapha, abantu baba involved kuma-drugs, ubugebengu kuningi. So ngenhlanhla-ke umuntu wakwazi ukuthi aphumelele. Ngangifuna nje ukushintsha isimo sasekhaya basically. No, siyabonga kubazali kunzima kanjani to get a male child ukuthi thandaze nani. And that is not fashionable esikhathini samanje. So into enkulu kakhulu leyo, sishaya izandla kakhulu. Umbuzo wethu i-defining moment yakho, so ukhula yini nje ongasho ukuthi nayi challenge or izinto ezangishintsha mina ukuze ngibone impilo ngenye indlela, washo ukuthi hayi this is a defining moment nje kumina ngikhule, yabo. No, le personal bazoyisho le kushona ithama I was in grade 4, grade somewhere lapho kodwa, yabo. So kushona ubaba wami, it was in 2004. Washonela phambi kwami, so ngasho ngithi nje from there ngazitshela ukuthi okay, ngoba mina umfana mina omdala, even though ngangisemncane at that time, ngiyafuna ukuthi la ekhona ngimenza abe proud, nomzali wami futhi uma ngoba uyena okhona ngimenza abe proud. So from there I've never looked back, and then ngakwazi ukuthi okay ngishintshe isimo sasekhaya, yeah, ngikwazi ukujabulisa umzali wami uMakhelo Musa. No, siyabonga kakhulu. Mhlawumbe izinto ojwayele ukuzenza, uthanda ukuzenza, ama-passion nama-hobbies, uma uhlelele nje on a normal day, sithinje singela kakhulu siphumele kakhulu. Uyabona, into engikhule ngine-passion yayo kakhulu music. I used to be a musician under a group ebizwa ngathiwa Dominators. So babe ngibiza umnyanodike lapho. Okay. Gama liqhamuka kuSnoth. It's my middle name. So yeah. So yona nje bengithanda ukuyenza up until umuntu azasebenze phela isikhathi savele sasincane. Yeah, then ngiyathanda futhi ukuhlala nabangani bami sijabule. Yeah, leso nje kujajula. So yeah, so manje indaba music kwenza saphulela lapho, did you guys get to the stage when release music or kwakuyi-hobby nje ubonayo ukuthi ngayenza wakhula wathi ayingeke, kwenzakalani lapho? I know angeke kufihlele mfethu. I think i-group sayifoma I was in high school 2010 ne. Yeah, then from there saphusha nje, even DUT ngisafunda kuma-bash, we performing like we recorded music, suphushe kuma-social media, uyabo, suphushe nje, senza ama-CD, sibanika abantu ukuthi bawudlala umusic wethu, kukuningi nje sikwenzayo up until mhlampe nje la siqale khona ukuthi kube ngathi ukuthi isikhathi emva kokuba umuntu esethola umsebenzi, isikhathi abele saqala sasileka, uyabo, because umuntu useyasipana, kanti nabafethu nabo sekunezinye izinto nabo bazama ukuhlanganisa impilo. Kodwa-ke sazama ulwesidoda, bona igroup angeke ngisho ukuthi siphelile, isakhona. It's just that nje isikhathi, kodwa will make time siphinde sidedele mhlampe another hit. Kodwa nje ingoma eyaduma kakhulu Inkunzi Malanga, Romeo and Juliet, bese ube Spinal Cord. Bafethu sizoyidlala izingoma. So don't worry, sizoyidlala izingoma. So manje okay, seDUT manje release music. Hamba enganeni ke. Manje ngifunda manje yonke into noma youngsters kwenzakalani ngoba ngeke wathanda ama-music. Mina this one I'll be honest. Hey, at that time ayibandla ama-cherry
Ngingasho ukuthi kwangeyona into engangikhonze kakhulu kodwa not ngangawakhonzile ingoba nje phela akazi noma isitaputapu sajami noma kwakuyini lapho during that time yabo. Yeah. Kodwa kwakumnandi because mu-perform stage akudingi ukuthi uzowenza into eningi abanye kuthandela lokho uyacula lona futhi nalapho uma ucula into emnandi kuba lula vele kona-ke hhayi abafuthi babe bhizi imina engasho ukuthi ngangekho bhizi kodwa abanye amajitha nje hhayi ayicacekile ngangisastikha kumuntu oyedwa at that time ngiyakhumbula kodwa-ke kwakumnandi kwakuyi-feeling emnandi ukubona nje ukuthi no bayaskrim omama ukuthi nala ku-podcast basazoskrima. So manje mangathatha nje ukubheka mangathi uyabheka nje empilweni yakho yini into ongazathi yaku-challenge waphinde wayenqoba mangasho ukuthi ayi kuzo zonke izinto ezafika zaba i-challenge empilweni yami ayi but this one aye ngenza one ayi-challenge ngaphinde ngayenqoba ngingathi nje mfethu yabona mfethu ngingasho ngithi mina mhlampe if ungasitholi isibani I think lo it was a challenge kumina considering i-background futhi. Yes, considering i-background and futhi enye into at that time I remember abantu esasifunda nabo bethola mfethu imisebenzi left right and center ne like mfethu bethola ama-internship lapho ngihleli mfethu ekhaya ukuthi ungasebenzi mfethu ufundile because I know once wagraduate into edume ekhanda lakho hayi ngiyaqala ngiyasebenza ngakuthola isitifiketi sami ngiya-apply ngiyaqashwa and then mase ngingasenzeki lokho mfethu kuvele kube i-challenge yabo uba depressed uyibuza ukuthi kanti yini inkinga kumina yabo ube nama-questions amaningi uze yaza even ended up ngiyisola i-course engangiyenza ukuthi no mhlawumbe i-course yami ayinaso isici whereas kungekho njalo abanye bangazi bethi hayi mhlawumbe nomsamami uyabheka khonza ethi hayi kumele ngiyothandazelwa zonke lezo zinto kanti ukuthi isikhathi I always say isikhathi kodwa fana it doesn't make sense during that time usakwi-struggle it makes sense after usukuthi ayisafika isikhathi sami kodwa ayingeka ukuboni kanjalo so kwakunzima kodwa kwanqobeka ngoNkulunkulu emuhle mfethu umuntu wakwazi ukuthi hayi asebenze akwazi ukushintsha isimo sempilo sasekhaya even kwamina ukwazi ukusijabulisa yabo. So njengamanje into ongayisho kumuntu oqhamuke eDambuza noma umuntu okhona nje eSouth Africa ofundile akawutholi kodwa umsebenzi manje aka-understand ukuthi kwenzakalani ungathini nje kuyena? Into engama-advise ngayo umuntu ohleli ekhaya ukuthi kuthiwa kubambe izinga elilayo ne yeah so ngeke umsebenzi ongqongqozele endlini wena you must go out there ufuna umsebenzi and I always say i-social media isebenzisa ngendlela e-right ungayisebenzisa ngendlela e-wrong ngamanye amazwi like ama-page a-right kwi-social media la kupostwa khona imisebenzi ama-opportunities ungene kuma-group ungawo-WhatsApp or wherever la kupostwa khona imisebenzi uxaka uyihluphe and into emnandi-ke manje imisebenzi eminingi usuyakwazi ukuthi u-applyele online so kuba lula na kanjalo because mufaka idatha ayazi ukuthi ngifaka idatha ukuthi ngiyo-create i-profile kule entity ngiya-apply for ama-opportunities and futhi o-regret bangakudiscourage ne fanele nje uthele phansi igazi kodwa uyitshela ukuthi no your time will come and wenze sure ukuthi eceleni futhi kwi-qualification yakho you add mhlawumbe futhi uzame i-driver's license uphinde yabo uze nawe i-CV yakho izoba right yeah no siyezwa mina enye into engayisho ngikuze uthinte indaba ye-social media bafethu stop posting izinto ezibhedayo ku-social media because uma nenza ama-interviews bayabuka ama-profile no-Facebook mana kancane nkululeko. Potential employer see all those things oyipostayo so manje abantu abafuni ukuba nenkinga yabo so manje into engayisho nami use social media wise okay enye into
mhlawumpeni ukhula kwaDambuza ukhona abantu ababiza ngama-role models, abantu ababukela kubona. Yeah. Most definitely mfethu basuke bekhona abantu nje aba-inspire-ishayo yabo ukuthi hayi because usu-inspire-isha ukuthi umuntu uzalelwe khona lapho, wakhulela khona lapho, wa-right empilweni sambona. It's not like umuntu uvele waqhamuka nje wafike sezohlala. So yes, bakhona mfethu obhuti abadala abasendaweni, just to mention the few. Uthisha uTesibungu bani bakhona, Rodolph Madlala, yes, director. So bakhona abantu mfethu abayishiphile impilo yami. Politically ke ngimbenishine noMtuza Mkhize obe ikhansela la khona kaDambuza for uMtuza Mkhize. Yes, ayibile ikhansela la Dambuza for isikhathi eside. So naye ucontribute empilweni yami. Yeah, ibona abantu engasho ngithi ba contribute a lot etheni ngibe la ngikhona. Okay, so mhlawumpeni mongasithi nje kancane mhlawumpeni ama daily habits akho, mhlawumpeni ne-bucket list ukuthi njengamanje kulonyaka 2024 yini ofuna nje ukuthi mhlawumpeni achieve, yes, like ukhule ngayo. Into engifisa mfethu ukukhula ngayo noma uyi-achieve kulonyaka ukuthi ngithole promotion. Yeah, that's what I want to achieve. I'm happy ukuthi at least ngizograduate nje kade ngishilo next month. So that's another huge achievement for me. And then if ngathola promotion, I think if unakhona lapho ngayi-achievement right. Then mekuhamba isikhathi kubalulekile ukuthi umuntu aphume empohlweni yabo. Then umuntu aqale asebenzele ngasekhaya ekuthenini umuntu aqoqe umfazi because iyakhula mfethu iminyaka ayimile. So kubalulekile ukuthi ube nomuntu oqondile qala ukubuild a family. So I think it's one of the things engifisa uku-achieve lezo. So when you go to legacy ukuthi yini mhlawumbe ufuna ukuthi wena uyi-impact positively empilweni zabanye abantu ukuthi nje wakunale yandoda le njengoba ubalile amakhansela nothisha. Yisini mhlawumbe wena nje personal ufuna ukuthi ngiyafisa ngibe nale legacy kanje empilweni zabantu, even if it's 2 people or even 4 people, as long as you legacy abazwayazi ukuthi lo muntu lo kanje. Yeah, mfethu njengomuntu okhule endaweni mfethu nje kade ngishilo eHlwempu, ngiyafisa ukubuyela back emphakathini wangakithi ngicontribute kwi-youth yangakithi ngendlela e-right. Into engiyithandayo ke bayangazi yabo, it's not like ikhulunywa ngomuntu ongaziyo. Kade ngishilo bengidlalile ibhola futhi okunye ngiyacula, so most people bayangazi endaweni yangakithi. Ngiyafisa ukuthi especially youth kube khona ipattern esikayo la kumina yabo, ibona angizenzi perfect ne, kodwa akube khona nje ukudla abakubonayo kumina bakulandele babe inspired, because first kuya-inspireisha vele lokho ukuthi umbone umuntu ekhula, umbone umuntu eba right empilweni. Kade umazi umbone engenalutho usuyambona useyaqala uyahlanganisa empilweni. So mina nje ngifisa ukushiya ukuthi ngikwazi ukushintsha impilo zabantu, ngikwazi ukuthi give back, because nami uNkulunkulu ngibili ithuba fanele nami ngithi share. Yazi sometimes I want to mention this. People think when you are giving back, you are giving back with ama resources mhlawumbe ungayimali, even information. People they lack information. So because we were fortunate, for instance, ngakwazi uyi-university, khona ingane lapho uphumayo e-high school ongazi ukuthi okay mengifisa u-apply noma kanjani kulezo zinto, you provide information, uyam-assista loyo muntu loyo uthenini I do this, wenze kanje mase sengaphakathi uphinde umncede futhi nangolunye ulwazi, because le ndlela wena usuke wayihamba. So I think yiloko nje okubalulekile yabo. I know, siyabonga. Hayi ngibona ijezi la, ngibona irijali la, kwenzakalani la? Hayi no. Support. Hayi no, uyakwazi umkhonto mfethu. I'm a proud member of Umkhonto weSizwe, a uniform party under the leadership of President Jacob Zuma. December 16 yayilonjwa.
2023. Ngathi inkosi uyayizwa umthandazo wethu. So ngoba umkhonto sufomiwe ahead ukuthi IEC iyanqaba ukuthi ubaba Jacob Zuma umhlolozi Nxamalala angene lapha kwi-ballot. So do you think lokho kunga impact ama results ebenwa expecting? No. First of all, into engithanda ukuyiveza the former president uJacob Gedleyihlekisa Zuma waboshwa ngendlela engekho semthethweni. Oqala lo, it's not that he committed a crime and then he was arrested. No, waboshwa ngenxa yokuthi enqaba ukuthatha umyalelo wenkantolo ukuthi ayovela kwiZondo Commission. Nakhona mukhumbula wake wavela inkokheli kwiZondo Commission, ne? Waya wabuthula ubufakazi. Kwawukuthi akagculisekile ngendlela uchairperson wayo uJustice Zondo indlela ayihendlisha ngayo indaba ye-commission. So wathi sebemdinga futhi wanqaba-ke. So ingakho ke beze bambopha. Nakhona bambopha ngendlela engekho emthethweni, indlela engahambisani ngomthetho. Usekwezwa wena umuntu ezoboshwa yi-Constitutional Court engakhomithile any crime. It was political, that thing, and ama-motive ne-narrative yoZondo yayihamba phambili. Nalo iBuffalo futhi nalo yayihamba phambili. So lokho ke angeke kusivimbe ekuthenini inkokheli ikwazi ukuthi i-contest ama-election because waboshwa ngendlela engekho emthethweni. Futhi lokho ke umkhonto wesizwe uyi-challenge-ile leyo nto ku-IEC wathi no, unalo ilungelo, and there is a gap vele in terms of lento yonke because abazange bawulandela umthetho. Yes. So yena ikhanda lakhe lizobe likhona ama-ballot box evotela abu president once again. Yes. Yo, complicated lento le. Ukuthi seliphelile licala le patent because angithi ANC befaka amacala u2. Yes. Ile ukuthi umkhonto owayo patent le ukuthi umkhonto ufana nayo seliphelile lecala because lelinye i-registration man. Yes. I-registration yomkhonto bebefuna ukuthi beyifake ithi be-invalid ube nalo. So bayayiwina leyo case umkhonto. Le patent seliphelile kwenzakalani lapho? No, lapho sisalindele isinqumo from inkantolo, if I'm not mistaken. Angikhumbuli i-prompt judgment based on that. Yes, I don't remember, but in terms of the show registration, bahluleka because they were up against IEC, so IEC were winner. Obviously, not yes umkhonto because we were there to protect our name as MK. So sisalindele isinqumo lapho, kodwa nakhona I'm confident ukuthi sizowina somkhonto bazodliwa because vele sophinde sibadle futhi nama-election yabo. Ayikho case lapha inkokheli ikhuluma yakubeka kwacaca ukuthi le case ababeyifake lapha yana ke le yokugcina iwese yokudlula even le before because there's no argument lapha abayibekayo valid, yabo. So MK nje hayi sinethemba lokuthi hayi konke kuzosifuna. Yes. So manje iMK mobheka as ni MK nizoevota kanjani ukuthi kufika abantu from maybe another political party, maybe lawo bantu ba corrupt because ngamuzwa Nxamalala ithinta into kanjalo ukuthi akabafuni abantu beqembu elithize aba corrupt, yabo. So nizo avoid kanjani leyo nto leyo because umkhonto manje uyashisa wonke umuntu. So nizokwenza kanjani leyo nto leyo? Kona ngeke ngiqamba amanga. Umkhonto into engiyithandayo already sekukhona ama-interim structures, ne? So i-leadership lebekiwe sizoyilalela, siyayithemba futhi. And enye into inkokheli ke yakusho uNxamalala ukuthi umkhonto uzohluka namanye amaqembu, ne? Thina will have abantu abapolitically, ngikhuluma ngohlalo onobhala abazobe bemeli i-organization, ne? But in governance, we'll have abanye abantu futhi who will be held accountable by those people or by those structures who feature politically. So I think that will help in terms of avoiding corruption, because if
you are deployed in government and then you fail to deliver or you're being corrupt, then the organization will hold you accountable. Uhlala uzokubiza athi hold you accountable. Uyabo i-organization iyokwazi ukuthi hold you accountable because that is what is lacking kwamanye ama-organization. Uhlala at the same time we at the same time we-parliament ubani ozokuhold accountable lapho because vele ureporta kuba ngoba phela wena uphethe uthola iy'gqoko ey'ningi. So I think i-MK ngalokho uzokwazi ukuthi kuyilekelela ukuze noma befuna futhi ukuthi ndoda ake uthi ukushenxa kancane kuzoba lula ngoba uzobe vele ushenxiswa abantu abakuyona i-organization. Lapho ngihamba nje kumazwi enkokheli former president wethu uJacob Zuma ozoba upresident after 29 May. Yes. Okay, enye into engifuna ukuyibuza ukuthi yes njengoba nazo South Africa youth iningi yes and ingaba negalelo elikhulu kakhulu kuma-election. Khona yini mhlawumbe i-structure khona ema-university njengoba ukuthi i-ANC ne-SASCO ne-EFSC then MK sikhona ne-structure esimele abafundi for uyayazi tsunami i-tsunami umkhonto ufike njenge-tsunami yabona wazi tsunami-ke tsunami like the rich yes so sifike kanjalo kuwukuthi sinawo wonke ama-structures ukhona MK Youth League ubuNkosikhanyile president interim president wayo yes akhona ubhizi kumkhonto mfethu kune-federation ekhona umkhonto emele like i-union abasebenzi khona emele ama-business forum khona emele ama-artist creative art wonke lawo inhlangano emele lokho like umkhonto ufuna ukumela abantu abamnyama in each and every sector yabo of i-economy. So sikhona and we are still growing as a uniformed organization. Yeah, so ngiyakuzwa. So enye into elokhunjayo engifuna ukuyibuza ukuthi mawubheka nje nationally because kusiyavota nje nge-29 May nationally mawubheka umkhonto uzothola how many percent mathuya project nje ngoba ufike kangaka. Umkhonto ufuna i-2/3 majority ne sifuna ukumeleleka ngokugcwele. That is one of our manifesto. Mesikhuluma ngomkhonto ukhuluma nge-2/3 majority. So obviously ke lapho sibheke 80+. Mina ngokwami I feel we will get at least more than 90% ne. Yeah, if we fall maybe sifole 1 or 8 but yeah isona sifiso sami leso and iyona into ezokwenzeka based on i-groundwork that we are doing i-leadership le providayo i-guidance because I'm a ground force. Yeah. Yes, I'm a ground force. Okay. So laphana masichecka i-MK Founding Manifesto lapha siyabona ukuthi kune-healthcare policy. Yes. So i-MK izo-improve kanjani i-healthcare policy yethu because right now we have a crisis especially in the public sector. When you go to public hospital you end up getting kuma-lines amaningi. So izo-improve kanjani MK ilokho nje healthcare yethu? Indlela sizo-improve ngayo i-healthcare system yase-South Africa ukuthi first of all we ensure when we deploy people in governance in terms of health we deploy the right people for the job ne. When I'm saying the right people, the person who understand my issues of health yabo we ensure futhi ukuthi indawo esemakhaya ziyameleleka in terms of ama-healthcare services. Emakhaya mhlampe kunendawo saphela 2 hours 3 hours umuntu ukuze afinyelele esibhedlela of which is wrong. I-healthcare ngathina ama-clinic fanele operate 24/7 kunama-clinic avalwayo yabo. So yonke indawo fanele kube khona i-clinic e-operate 24/7 in as much as ngisho ukuthi ngikhulumela i-MK ne. I'm just speaking on my behalf as a member of i-organization. Kumele futhi ukuthi usizo lwezempilo luvuleleke ngendlela e-right kuona wonke umuntu irregardless ukuthi umuntu unayo imali noma akanayo. Same thing as njoba sipropose indaba ye-free education.
already we can say there is a free access to public hospitals, but even private, if there is a need ukuthi umuntu thole usizo kwi-private, so be it. There shouldn't be a gap or ngathini ukuhlukana ukuthi okay munemali ngena ngala kwi-private mungenayo i-public. I think that's where this thing yongalingane ziningi izinto ezidala ukuthi singalingani ezakreatwa i-system yobandlululo, which is still applying currently njoba sikhuluma. So we must get rid of that. This is my personal view. Yes, this is my personal view. Oh, okay. Yes. Enye into mangichecka lapha i-founding manifesto yayo i-MK. Yes. Khona i-traditional leaders police. Yes. So i-MK empower kanjani ama-traditional leaders, especially in decision making, they make sure their influence and the decision kwi-leadership yakhona is strengthened. Ngizohamba emazwini enkokheli ne former president, the current president of the Umkhonto weSizwe Party. Akubuya kwacaca ukuthi fanele amakhosi abuyelwe amandla awo. Ubheka nje ngizokwenza example. E-England kusanenkosi Prince Charles, Charles noma uba yes. Yeah. King Charles. King Charles. I mean King, say King manje. Ngobulesa ufithi phela ngekuduma lokho. So say King manje ne? King man. So king is above government, ne? Yeah. So nathi we need, because phela iyona ndlela kwaphila ngayo vele kudala, even before kuze kufikeke lama system lawo sesiphila ngaphansi kwawo, saphethwe yini amakhosi. Yabo. So nala South Africa inkokheli yakubeka kwacaca ukuthi kumele kube kanjalo. Kube ukuthi uhulumeni uba ngaphansi kwenkosi. Just like England. Why laba beqhamuka nama systems awo bafike basishintshisa wethu sa adopta wabo. No, we need to go back to indlela esasiphila ngayo. Yabo. I believe ukuthi amakhosi kuba right uma ngabe kuyona phethe, because I don't think they put ama self interest phambili, but kunaloko ba put ama interest abantu. So MK siyawa recognize kakhulu amakhosi, ama traditional leaders. Sizama ukubuyisa lento ekhulumisana nathi sabantu. Singaloku esirely kakhulu kuma western ngathini izinto nje esingazazi. Yes, into esanda qhamuka nazo. So iMK uyalalela kahle inkokheli ikhuluma, ikubeka caca ukuthi no, fanele igalela benalo amakhosi ekuranishweni noma ekuphathweni kwezwe. Yes. So uma ngoba usho ukuthi inkosi kumele ibe ngaphezulu bese kuba government. So there was an incident eyenzeka lapha Oluni. Yes. Ama political leaders. Yes. Ne traditional leader, minister. Yes. Watholana kube nesiphithiphithi. Yes. Yes. Lokho kwenzeka if it was clear ukuthi inkosi ngaphezulu then government ungenza. No, abantu benye political party yes, I remember that situation. I don't think yayingenzeka because yabona when you analyze their situation, noma analyze amazwi ashiwile umuntu waphuca omunye imaki. Bathi about ngokwe-constitution ayikho into ethi prime minister. Uyayizwa ngokwe-constitution. Yeah. Kodwa bayarecognize inkosi. Bayarecognize phela because akazi appointanga la muntu ne. So there's a contradiction la khona la ngabalance khona. Uyarecognize inkosi misisiza appointela i-prime minister yayo, you've got an issue with that prime minister. So I don't want to talk much, but ngiphendula nje umbuzo wakho ekuthenini ukube amakhosi angaphezulu kwa government ngaba le nto ayizange yenzeke because ngabe ugovernment uza kamuva. So lapha wabona ukuthi kwasekunaloko ugovernment ufuna ukuba phambili, ugcina ungasa recognize inkosi. Do you understand? Yes. Yini mhlawumbe ikhona i-ANC, which is the ruling party, ikhona i-DA which is the second, ikhona ne-EFF,
nonke ama-political parties ikhona ne-IFP yini ukuthi ujoyine i-MK? No, ngiyathanda umbuzo wakho. Isizathu esingenze ngajoyina i-MK is because kuningi. Upresident wethu uNxamalala Jacob Zuma ngiyakholelwa kakhulu kuyena. Kuyithiwa imisebenzi yayikhulumela ngathini. Ukusebenza kwakhe ikona okungenze ngamthanda ngam-admireisha i-leadership style yakhe nabo. And nanokuthi into engiyithandayo unothando labantu. Bayamthanda nabantu abathanda abantu. So uyi-leader e-right. Okunye ngenze ngathi ake ngijoyine i-MK. The current government, of which is led by the ANC, have failed to deliver its promises to the people. It's no longer serve ama-interest abantu ethu thina sabantu. Mungabheka kahle umhlaba kuyimanje awukabuyi. Expropriation of land without compensation. Why? We don't have like a state-owned bank. Why? I-Reserve Bank fanele nationalizwe. Why i-Reserve Bank nationalized? Why our minerals are being still even today exported to amanye amazwe? Indaba singakwazi ukuyiprocessela thina igolide mulithatha la ulihluze la uliphinde ulikhiqize la. Indaba sihluleka ukwenza lokho. Why anganationalizwe ama-mines? Kuningi. Why singenayo free education? Why? So baningi why ama-answers mancane. So I believe with this current leadership or government is failing to deliver. So i-MK nginethemba elikhulu 100%. Once we take over as a government, abaholi bethu laba abakhona, they will do justice to kubantu. They will deliver ama-services. Afanele ngamisane load shedding. Ngesikhathi sikamongameli upresident Zuma i-load shedding ayingekho kanje ukuthi usungaze ube ne-app usune-app yoku-check-a wena i-load shedding ukuthi ihamba nini khona uzokwazi ukuyihlela ukuthi nini. Ayiyona impilo leyo. Kufanele kube njalo. Afanele ukuze kufinyelele nalapho, yabo. So I feel ukuthi this current government, which is led by uRamaphosa, yafeyila kakhulu, ufeyila dismally and ureversa ama-gains. Izinto ezazenziwe labo president abadlula, I think mina ureversa lezo zinto lezo. Ama-state enterprises, I'm sorry nje ukwanda but ngizokubeka Pravin Gordhan is failing and they are failing Jamnandas ukumheld accountable. Why bengamheld accountable? It's because bayamsaba. uZuma wam-expel uPravin, wam-expel uBlade Nzimande, waba-expela bonke like these incompetent leaders, even ulo uBhekicele. Kodwa sikhuluma la uRamaphosa ubabuyisile. Benzani? Bayafeyila. uPravin yafeyila, wafuna udayisa ngoSAA. Parliament lambamba lamela accountable, afanele iphinde ithi review leyo deal ayiseyenzile. Nzimande i-free education ayikho manje, kodwa uZuma ephuma wayi-announce indaba ye-free education. Naloko abantu kudliwa imali lapho, uyabona nawe busy kudliwa imali zabafundi. Bhekicele crime rate e-South Africa, it's very high. It's very high. So it shows ukuthi people who are there, they are not doing the right thing. So I mean, I do believe ukuthi i-MK izokwazi ukuthi deliver ama-basic services kubantu, ikwazi ukuthi sishintshe, ibuyise isithunzi, inciphise igebe elivulekayo lokungalingani between the rich and the poor, between abantu abamhlophe nabamnyama. Even as well, the issue of the unemployment rate. South Africa currently, as we are speaking, it's number one umhlabeni wonke in terms of unemployment. This current government is failing to provide job opportunities for youth and even for abahlali balelizwe. So they must be removed and give us a chance ukuthi sikwazi ukudeliver. Thank you. No, enye into engiyitholele kwi-funding manifesto i-electricity policy. Yeah. So but i-MK ithi yona izokwenza sure ukuthi abantu bayathola ugesi. Yes. Izoenda i-load shedding. Izokwenza kanjani lokho? Okay. Ngizobuyela back. Uyakhumbula uPresident Zuma esawumongameli wezwe wake wahlongoza indaba
ye-nuclear ukuthi simuve we-nuclear. Yes. See MK as a member, as a ground force. I do believe inkokheli yoqhubeka lapho because yaphazamiseka kuloko eyayikufisa ekuthenini kube khona i-nuclear supply of electricity eyasasolekelelwa kuyona iRussia. Mokhumbula kwathi hayi imali azikho besho imali zikhona. But nje that's a story for another day. But see MK sizokwazi ukuthi siwu provide ugesi and sizokwazi ukudeploy the right people ka Eskom, because that's where the problem starts. They thought it's a color issue lento yelontoza mhlambe oBrian Molefe noKoko, they did exceptionally well. Shout out to them basebenza. So and then wangena uRamaphosa wabafaka umlungu lo Deropet lo wakhona abantu lo waba exposer. So it shows ukuthi no, it's a leadership crisis. Idingekayo sidinga abantu who are right and capable for the job. Brian Molefe uyayazi Eskom ushaya phuma oKoko ama-engineers are right. So we need to ubabuyisela back labo bantu ukuze bezoqhubeka nalomsebenzi wabo omuhle kade bewenza. Le corruption le yokudliwa kwemali through Eskom iphela because kahle kudliwa imali la. Wachaza lento inkokheli uthi le kahle kufanele ngabe sinalenkinga esinayo, but because khona aba benefitayo it's our expense as abahlali base-South Africa. Yabo, so iyona inkinga le. So as a party, as a newly formed party, yes. So into engasho ukuthi isa challenge njengamanje kumkhonto. Challenge. No, ama challenges esibhekana now as a newly formed organization. It's just that nje khona ngoma yethi uyabona la masela siyatatazila. So the current or the ruling party is threatened by MK, ne? So sometimes baye bangafuni even ukuthi ngenze example iholo does not belong to a political party. Iholo lomphakathi. Kodwa it turns out ukuthi mufuna iholo qale kubheke ukuthi uba yabo ama sabotage ke mufuna amavenu kuningi kodwa ke we do understand and I think leadership yethu be ready for that. But ke lokho akusitheni mandla lokho siyaqhubeka siyasebenza with or without amaholo, siyaqhubeka senza ama meetup and greets, ama motorcade, ama programs sibe visible kubantu, ama blitz. So okwamanje I don't think there is ama challenges angako akhona. Ubuholi bethu bu very dedicated and bu capable ekutheni nanoma ngathi yipi challenge evukayo bakwazi ukuthi bayinqobe because kuningi abantu beqamba amanga ipropaganda ongakazi uzuyibone about the organization, kodwa we are able to deal with that because we have ensured ukuthi we provide ama interim structures ukuze kuzokwazi ukuthi kube ne-order and i-discipline, ama-process ethu are smooth. So I think ilo kubalekile. I thought mhlawumbe uzothinta endabeni yemali, kuhamba kanjani emalini uzofunda nge-MK? No, MK mfethu i-organization yabantu. I think recently, angazi last month, if I'm not mistaken, kwavuleleka ekutheni nabantu abanesifiso sokuba fund inhlangano bangakwazi ukubayifunda ngaloko abangayifunda ngayo. I remember yes yaphuma i-crowdfunding into kanjalo ukuthi abantu baphonse iJesvivaneni okunye futhi angithi siyakhokha u10 rand uma uthatha membership ujoin. So yes, I think I don't want to talk ikhona leadership njengoba kade ngike ngasho kodwa nje that's what I think ukuthi izona indlela ezikwazi ukulekelela organization ekuthenini ikhule because iorganization yethu efanele kube ithina futhi esiphilisayo. Even irigela kanje we bought it yabo yasathengela yeah there's no exactly no there's no funding ethenini even ama programs ayihostela kuhlanganiswe ama comrade kubhizi. So in the next 5 years ubona igiphi MK? MK ngiyibona oqala after umhla 29 May
igovernisha ithola u2/3 majority ikwazi ukuthi siqede nya indaba le constitution engasebenzini. This current constitution ayisilekeleli ngalutho, so ngiyibona mina iMK ikhula ibusa idila with corruption, idila with unemployment rate lengaka, idila with providing ama basic services to abantu, provide izindlu, provide imfundo yamahala, se provide ugesi o reliable ugesi, se provide amanzi because namanzi sekune water shedding namanje into besingayazi kusaphethe inkokhelo upresident Zuma. So izona zonke izinto ezi basic esifuna ukuyiprovide, sifuna ukukhulula izwe lethu, sifuna ukubona irole yamakhosi yama traditional leaders ibaleka ezweni nakuthina sabantu bangadeleleki, bangabukelwa phansi, bakwazi ukubahlonipheke ngoba phela nabo babaholi bethu bezendabuko, bakwazi ukuthi yiloko mina ngikubona kona iSouth Africa iba prosperous, prosperity nje siba right, abasebenzi bahulumeni bangalo bekhala befakela 4.5%, zonke lezo zinto yabo sifuna nje ukuthi sibeke irate reasonable. So yilezo zinto nje. So ungathini kumuntu othi ayi indaba yepolitiki, ayi indaba yokuvota, ayi ngeke mina nalo ufuna ukuyiluthela izinto abayishoyo, yabona umunye ethi hayi ngeke, ayi mina sengikhathele ngeke ngisavota. No mina my brother into engayisho ipolitiki into ebhlungu, mina ilecture yami yayithi uyathanda uthanda ipolitiki ya affect, ungawudokotela, ungawunjiniyela, ungayini, uphuma kwamanzi involve ipolitiki, ukhanya kwagesi involve ipolitiki, unyuka kokudle kuziningi izinto ezi involve ipolitiki. So ipolitiki iya affect. Kubalekile ukubaleka kokuvota ukwazi ukushape ifuture yalelizwe. So if wena uzothi angeke uvote, hayi usuku wrong, go and cast your vote, uvotele umkhonto wesizwe ukuze sizokwazi ukuthi silishintshe lelizwe, sikwazi ukulibuyisa because uyabona ukuthi no izwe lethu liyamunga manje, izwe lethu licontrolwa by iWest. This current president is being controlled by iWest, it's clear. Usewise wapi i-organization isayida ne-opposition iparliament to destroy umuntu omnyama. Busizwe Mkhwebane advocate wa impeachment DA lapho iNC iparliament bafike bazosayida nayo, bavota nayo. Judge Hlophe Judge elichithekile, I think one of the best, cream of the crop la South Africa, ngoba ni akayona ipuppet njengabo Zondo badila naye Ramaphosa. So balekile ukuvota. Yabona u1994 I think la ubaleka ukudlula wona. 2024 baleka ukudlula u1994. Ubalekile u2024. So ivote I'm leading to a youth ehleli engasebenzi. I'm leading to that graduate eyafunda. Phelile u5 years manje akasebenzi. Usazwala ithemba. Ukuthi nje akakanike i-chance umkhonto wesizwe ukuze sokwazi ukulibuyisa izwe lethu, ukuze sizokwazi ukuthi sicreate amathuba emisebenzi, ukuze sokwazi si-reduce le percentage engaka kube South Africa lead in terms of unemployment, yabo kule unconnectise. So yeah, yiloko nje ilokho nje madatha lapho unconnectise. Oh okay, sorry pause man. Yes. Enye into enginotisile ngamkhonto seziningi indawo ama gatherings omkhonto ngibona ihlanganwa especially youth nibe khona nebaningi. Yes. But angikaze ngibone kuba nempi or ikshawana like ama political party. Kwenzekala lapha indaba ningadlo. Into edala lokho ukuthi singani zandawonye. Uthando lapha kuMK. Yazi uzizwe usekhaya. Yabo. Kancane. Job ufuna ukwenzani? Plaka lapha nje. Ufuna ukushejana ifoni yakho. Ayicimile. Ucela ungilandele iroute yami ngale na plaka lapha. Ngilandele iroute ngale. Noma ngena ngazonzana. Soqhubeka.
So bengisachaza mfethu ukuthi si-MK sinothando mfethu siyathandana not ngaleyo ndlela but nje sinothando and i-leadership yethu inothando and iyakwazi ukuprovide i-leadership ngendlela e-right. We are led by abantu who are capable abayi-understandayo i-vision noma i-mission ye-organization, aba-understanda ama-challenges ethu esibhekene nawo sabantu, abangabeki ama-personal interest up front, but they put ama-interest ye-organization up front. So i-discipline nje it's very key. It's one of izinto ey'balulekile ukuthi nje ube discipline. Uma ngabe uyisosha uyayithatha i-command from ucommander wakho. Uma ngabe ucommander instruct awulo question you complain later, you just take instruction as injalo. So I think enye into esisebenzelayo leyo uthi leadership yethu uma ngabe ikwazi instructor, we follow command njengoba isuke injalo without anything, yabo. Yeah. Okay, njengamanje ngicela ushare la utholakala khona mhlawumbe ukuthi uyazi ushare nala abangafollowa khona i-MK abantu social media. Okay, mina ungafollow social media usiphumelele sinothi icebe khulu, wangithola Facebook usiphumelele sinothi icebe khulu, bese ukuthi ku Instagram usiphumelele _cebe khulu, ku Twitter bese kubu S kubu siphumelele, so double_S siphumelele yes ku Twitter tap ngufaka ku WhatsApp hayi kodwa ke ku WhatsApp hayi basixoxisele abazothola lapho but I think ila ngitholakala khona abantu bangafollowisha umkhonto wesizwe party, ngiyawfollowisha ku Twitter, ngiyawfollowisha futhi ku Facebook, ngiyawfollowisha na ku Instagram, kufollowisha yonke indawo nje ukhona uyatholakala. Kubalula ukuthola nokubona ama video lapho inkokheli esiyikhuluma khona president wethu, so that you understand more ukuthi inhlangano emelini sifuna uku-achievana. Okay, njengamanje we will go to the social media street. Into esizoyenza sizothatha ama-topic awu-5 atrenda. Yes. Now uzokhomenta kuwona. Yes. Eyokuqala nje la ku Twitter udidi. Udidi. Atrenda la. No Didi. That man izulelwa amanqe. No, hey, Puff Daddy mfethu usenkingeni. Kodwa ke uyatshala uvuna, always believe. Usuke uvuna yena akutshalile. Yabona la amaphathi lawa always used to think ukuthi la maphathi odidi ubona ngathi izulu elincane, kodwa sekuyavela emkhuba yayenza lapha, so nje unfortunately akukho ofihliwe ongaveli. Uzoba strong because udidi is such a powerful man ngale ndlela. Do you think he will be accountable like R. Kelly? I don't think uzoba accountable njengo R. Kelly. I've been following story sakhe and kuyacaca ukuthi kula maphathi akhe there were hidden cameras abeplantwe all over. So all the deaths, all yonke into, and ukhumbule there were prominent people lapha sikhuluma ngo former president, abanye politicians who are powerful baba yonke iselebhu ongayicabanga emhlabeni ibilapha kudidi, even our la South Africa aka udidi ushaya umdidi. Yabo bekhala lapha bekhala bayana khona omunye ulayini laphana otrendayo manje, angithi kuthiwa no McMillie udidi washa uMcMillie cabanga sayizwe lo ku Twitter ku X sayizwa i-clip sikhala, so hayi ku-tough. So manje khona kwezinye ingoma zakho uMcMillie ushaya ulayini othi I hope they forgive me what I did with Diddy. So uma ucabanga, is that a confirmation ukuthi hayi wamhlephula? Yes, kungekona lokho kuphela, bese kuningi mfethu, wakhona ama-clips la khona la emfonela khona uDiddy embiza ngoDaddy, yabo usiye ukuthi no awakabona lo clip
ku TikTok abazobona waye kuyiphula uMcMill lapho ekhuluma noDidi waye ngasho athi kuningi mfethu kuningi even uma phathi abo bemeshile laphayana you can see ukuthi no lazi yakhala. But mina I don't believe ukuthi uDidi uzoboshwa. I don't believe that because naye uhlaniphile and unabantu. I'm sure lawo makhamera into esebayidelete yonke leyo nto leyo. No, I think qala kuhlokozo. no yena mina ngokwami ukubona if eya down angeka yedwa inqwaba kakhulu. I think no Jay-Z no Beyonce they'll be implicated because into ebebezenza lapha I think unabo ubufakazi njengoba kade ngisho ama hidden cameras, so akekho umuntu ozovuma ukuthi aye phansi mekuya phansi uDidi. Meya phansi uya nenqwaba yakhe, uya nebhasi lakhe, uya namabhasi akhe nje azwa expose. Uyayibona, I'm sorry to mention this but kunale Epstein ubani Lobeni Island. Do you remember that guy? Have you ever heard about that guy who was owning an island? And kule island, like there were a list of celebrities, even former presidents, who were going there. You know, they were performing. So I think now something is to expose and mase kuvela kwi list inqwaba lapha ya leya island la wawenziwa khona konke lo ngcolo. So naye wathe yaphansi private island. Exactly. Wathe yaphansi akayanga yedwa, baningi abantu abavelile lapha babebook ama flights, ungabala ama celebrities, ama actors, yonke into leyo ungayicabanga, ama artists, ama musician, ama politician. So I think Didi naye kuzoba the same thing. Angeke avuma ukuya phansi yedwa, baningi abazoba exposed and nampeni uzobeshana ngama video ukuveza ungcola lo ababasuke bekwenza lapha. Yeah, that's what makes him powerful because most ubala no Jay-Z no Bani. Yes. Baningi abantu kahle alikho celebrity belingafuni ukuya ephathini. Even nala. That makes them powerful. If people about take uDidi kuphela so they bembambathe lento le. Even our local celebrities. Bese sinazi ithombe bekuyiphathi kaDidi siyasayibona kuma social media. Ushimza, Black Coffee, Fresh. Njengoba ngisho bengathi izulu elincane nje ukuba sekuyiphathe ngathi ungazuthi nje ungena kwi-heaven encane entertainment. So wonke umuntu ubefisa nje lapho ukuthi ngathini abe khona nje. Angisaphathe methiwa DJ nje uBlack Coffee ka DJ yakhona. So yeah akukho ofihliwe ungaveli. Yes. Bravo. Enye into etrendayo lana Manchester United. So ibidlala namhlanje idraw neLiverpool 2-2. So Manchester ayinayo isizini right man because right now we Premier League number 6 with 9 points in 31 games. Yeah. So sinokuphawula kwakho Manchester United ucabanga ukuthi Erik ten Hag ilokho nje head coach yakhona is it a man for a job kwenzakalani lapha? I don't think kuza kahle lapha Manchester. Kuyayibhedela Manchester United. Club enkulu kangaka. Iclub ebihlonishwa. Manchester nje yagcinwa ukube i-team noma iclub yangempela sacoacha Alex Ferguson. That's where Manchester yayi-Manchester ongeke uyibhayizela ongeke eyawazi ukuthi kwi-season izothola something. Mingayithola nge-league izoyithola i-UEFA Champions League. Wazi ukuthi izoqoqa nje ubuyindebe. So I don't think after that kwaba khona ucoach all right for Manchester United. So lokho kwayo neLiverpool yesibona mhlawumbe ngayinto enkulu because Liverpool but nje yeah I don't think too much. I don't think right. Then enye into etrendayo but sike sakhuluma ngayo ninizolo namanje sa trend Sundowns bidlala ne-team ekuthiwa iYanga. Yeah. Khona leli gole engazathi balishayile. Yes. Abanye bathi lingenile, abanye bathi alingenanga. So manje abanye bathi so Sundowns bribe referee. Yeah. Yenzelelo into kanjalo. So manje but akekho umuntu onesho ukuthi lela gole lingenile. Akekho futhi umuntu onesho ukuthi lela gole lingenanga but iya trend nje manje. Ngilibonile lela gole it was a shot. It was a shot. Belishayile ngempela la mfethu.
kodwa ke isinqumo saphuma ukuthi akulona igoli. Mm. Hayi but mina ngokubona kwami ngiyibukile leya video ngiphinde kaningi leya clip. Mm. I think Mm. I Because alingenanga lonke uma Yes. alingenanga lonke. alingenanga lonke ibhola, so I don't think it's nami ngiyabasupporta nje laba bathi hayi ngathina. And enye into etrendayo social media ukuthi manje izinto etrendayo eningi ziyaphinda ngizozama ukuthi ngithole okunye lana ngikhulume ngento eyodwa uMick Mill la utrendayo bathi ufuna ukuyohlala eGhana manje. Washo njalo athi impela yasho ukuthi ufuna ukuhlala eGhana impela yena khathele le zindaba lezo ukuthi America bebathathe kancane. yeah. So amalokhunja ama-topic atrendayo awekho nje ama-topic. Let's go to ilokhunja i-game esidlalayo Yes. One Must Go. Okay. Okay, so uyachuza ukuthi ubani ongamuzwa kahle noma ubani o-right kunomunye between those two people. So One Must Go then bese uyachaza ukuthi why Yeah. between president Zuma President Nelson Mandela ubani osho ukuthi hayi Nawe ngamuzwa former President Nelson Mandela. Yeah, because I feel ukuthi during his term of office after 1994, because ANC lapho had a 2/3 majority. If he was radical and serious about economic reform in our country, wayezophasisa imithetho ezokwazi ukuthi sibenefite sabantu abamnyama, even kuma negotiations kwi-CODES. I feel ukuthi justice azange ayenze lapho ibulungiswa nje. That's where izwe lesiladayiseka khona. So even as a pethe 2/3 majority, expropriation of land without compensation, ziningi izinto efana ngabe implementile, so he failed. Mina ngiyamsupport upresident Jacob Zuma. Okay. Between DJ Tira noDlala Thukzin. No, obviously mfethu angihamba na umuntu engithi hayi engamuzwa for now ngasho ukuthi uDlala Thukzin. Obviously uTira mfethu pioneer mfethu music mfethu uTira mfethu odlala Thukzin ucontribute kwi-career yakhe, so obviously ngizosayida nayo. Baningi abantu student notish. Yes, into enjalo nje. So baningi abantu uTira vetse provideile imndeni akwazi ukuthi ayilekelele. So mina ngiyamthanda, even iprovince yethu iKwaZulu-Natal ukwazi ukuthi ayiphakamise in terms of music. Okay, between uTrevor Noah noKevin Hart. No, definitely I have to support uTrevor Noah mfethu, because into afisa accomplishile mfethu empilweni yakhe ezalule la eSouth Africa. Hayi mfethu, it's huge. Akwazi mfethu ukuthi ayolonto uza-host i-daily show mfethu laphayana mfethu. Akwazi ukuhosta mfethu ama-Grammy ama-awards mfethu. Kuningi mfethu inhlelo yabo nje ufike wa-adapta mfethu e-USA, wambona kwangazi ukuthi owakhona. So I'm proud mfethu mina wakhombisa mfethu anything is possible. Showcase. Yes. Between uMihlali no Boyd. Yo, hayi bana wangifaka on the spot. You know guess bami labo mfethu nje engibafollow ishayo ese-USA. Yo. Ngeke bana uyakwenza ukubhubha la. Uyakwenza ukubhubha. Yo. Hayi yabona kulena bese ufanele ngizama ucabangisisa. Hayi ogesi bami labo bancane ngiyabo 2 no boys nje isiqubu sokugcina ngci. I know how to go for I know but sidlule le. I think bana ngele ngizocela sidlule ayingeva nangizini. Hayi bancane ngiyabo 2 izihle noPeltos. Peltos. I know how to go with Peltos. Peltos. I am right, guess.
Uzinto right nayo kodwa ke phela sifusayi. Undini. Wala nje muthi. Wala eduzane. Okay. Useduzane. Hayi, phela sifusa go. Unkosazana daughter noma u. Eyi. Uma uyawenza ubhubha mfethu hayi. Anokazana daughter nje ayi. Yes. I know mfethu ayi mawu mfethu ayi ngemawu. When it comes to music ke. When it comes to obvious mfethu unkosazana daughter mfethu hayi ugoqile. Ngokwami yena hayi. Unama-hits amaningi. Then when it comes to Kabza the Small no DJ Maphorisa. Angihamba noKabza. Kabza Mfethu uKabza le nto yakhe mfethu music I think le nto spiritual kuyena like ubukulalela kahle album kaKabza like ithatha kubeke and you can feel even i-beat lingangeni ngisho vocal mfethu i-beat yakhulumisana nje nawe so hayi uKabza mfethu le nto mfethu kuyena hayi uphiwe le nto uMaphorisa hayi ngibamba iview le yaMacG uyazi uMacG noMaphorisa ukuthi yabo so hayi nami njalo so between President Cyril Ramaphosa uMatamela and between President Thabo Mbeki I prefer President Thabo Mbeki yes even though na ubuholi bakhe during the period kunezinto engangazithandi especially ku-health system yakhe hayi omanto lapha hayi bafeyila kodwa-ke besimpela iBuffalo benayo President Mbeki uRamaphosa is the West president selokhu sathole inkululeko so angikholelwa kuyena so I would go with former president uThabo Mbeki even though naye kunezinto engekho happy ngazo ngaye kodwa-ke ubuholi mina bengimthembayo nengikholelwa kubona ba-President Jacob Zuma. Okay, between ANC or EFF? No, ingcono, I would say ingcono EFF. Yes, because EFF, and when we look at some 7 pillars of the EFF and you look at our manifesto, you can see that almost 3 or 4 wezinto zicishe ifana. Similarities. Yes, so I think we share the same vision as black progressive movements. Yeah, so yeah, and I would be happy if if let's say there is a coalition, then we sihlangane nawo all black progressive movements. Between Big Zulu nezakwa. Madoda. I know ngiyamthanda uBig Zulu. Not because ngathini seyisizini yakhe yabo lonto music but nje ngiyathanda music wakhe it's just that nozakwe yes udope kodwa uBig Zulu nje futhi uqhamuke nento ehlukile and uyapromote futhi iculture yesamaZulu like even nangendlela yokugqoka yabo upromote yabo yonke nje into yakhe ipure akazenzi umuntu angisho ukuthi uzakuyazenza someone but yes, exactly. Then between uDali Mpofu noThembeka Nicholas Nqukayithomi. I would go with the people's advocate of which was uDali Mpofu. Yabona loyana one of the best. Yabona loya is fighting the system. Ulisana ne-system. And the system fethu inzima ukuyilwa ne because the system captured abantu they've captured our very own ngenze example njengayo just uZondo muthi uyabheka nje ama decisions akathathwa inkantolo most of the time abengamfavorite uPresident Zuma even ebeka ubufakazi uyabuka nje ukuthi la uzuma bafaka into enkantolo uyazi ukuthi uzodliwa because the judiciary is captured so mina the only person or the only advocate nabo Thuli Madonsela sorry no Thuli Madonsela one advocate Busisiwe Mkhwebane ibona abantu who are fighting the system so engikholelo uyibonayo ukuthi ba right sesifika ekugcineni kwe interview yethu remember ukuthi this is episode number 2
of i-podcast yethu bafethu. If uyayithanda i-content yethu, please make sure ukuthi uyasubscribe, click notification, but click notification bell. Follow us on Instagram at SA_Mlambo. Mhlawumbe sesivala nje Mr. Cebekhulu. Yes. Mhlawumbe yini into amazwi ongavala ngawo nje, mhlawumbe i-podcast, i-advice or shout-outs. Hayi. Ngayisho nje kubantu. Shout out to umkhonto wesizwe. Sabkhona. Hos. Thank you so much for the opportunity. Yabonga my brother Sanele. Mina njengakusho nginxusa abantu ukuthi mhla 29 next month May abahambe bavotele umkhonto wesizwe phansi, sikwazi ukuthi sibuyise izwe lethu, sikwazi ukuthi silishintshe lelizwe, sikwazi ukuthi uthole super majority, sikwazi ukuthi provide ilo ugesi, amanzi reliable, ama services ngendlela e-right, sikwazi ukuthi sibe ne state owned bank, sinationalize i-reserve bank, sikwazi ukuthi sinationalize ama mines, sikwazi ukuthi si remove this thing i-age restriction lethi uma ungabe una 35 khona imisebenzi ongeke usakwazi ukuyi-applyela, because enye yezinto le edala contribute unemployment rates engaka. Because ake ngithi ngenze example, ngiya e-university Sanele ngina 34, angithi imfundo ayikhulelwa, I'm 34 years, ngiya enroll first year ne, ngiyaqeda mhlawumbe sengina 35 or 30, uyabo leyo nto le, or I mean 36 37, mhlawumbe ngiqedile u3 years. Angithi uyazi ukuthi especially kuma post la government ukuthi kuyefuneka mhlawumbe lo experience yani encane, uzoyithola kanjani internship mizothi from 18 years till 35 years, when I shoot when you are excluded there, uzoyithola kanjani leyo experience ye internship ukuze uzokwazi ukuthi u-apply ama permanent post, ama entry level post. So I think izona zonke izinto ezibalekile lezo, nanokuthi ke abantu nje mhla 29 abavoteli MK iloko nje okubalekile, iyona into day in day out esisebenzelayo ukuthi iachieve uthole super majority. Okay, siyabonga kakhulu. Bafethu sizodlala ke ingoma lezi zu3 njengoba beshilo, then sizo drop ama link ku description so that mawusanda uzokwazi ukuthi uzidownload and nama link social media akhe usiphumelele sizowa drop khona la, so that sizokwazi ukumfollowa uma ufuna umfollowa. And another thing, Nkululeko awushare ama social media handles akho khona abantu bezokwazi ukulandela. Noma ungeza noma uzoshanga lapho. Ngishanga kunakhona. Alright, ama social media handles zami ku Instagram uJobe_Nas, and then ku Facebook. Facebook Nkululeko Sithole. Yeah, those are the only social medias. Yeah, Nkululeko ke lo Sithole usizayo ku background lapha. Sound guy. Ghostyani. Zombo. Ghostyani. That's all. Siyabonga. Bafethu sihlezi sitrapha nje every week. Siyabonga kakhulu. Shout out. Oh, shout out bafethu. Siyabonga Okay. Okay, siyabonga bafethu ukuba nathi lana. Sesiyayivala i-podcast. Ngicela nisifollowe, nishare ama clips ethu, lokho kusijabulisa kakhulu. Danke, siyabonga. Ay, danke. Ngiyabonga. Danke.